engaka yothando. Buka nje. Bu bu. Hey. Ngaze ngasithanda. Uwanele. Ngikuthandela ukuthi uyilokho kwakumele ube yikhona vele. Abantu abazazi izinto mina nawe sedlule kuzona. Usho okuningi ungashongo lutho, khona babethe ngeke bangilahle, wena ubungakazi ungithembise lutho kodwa namanje usakhona. Hayi mfethu ngiyabonga. Yey, inhliziyo yakho kodwa. Uphinde ufisela abanye impumelelo kwayiwena ongakazi uyibone ukuyona. Unokubhandisha amanxeba abezizwe noma isabhibhe ezakhe izilonda. Ukube kuya ngami bengizozilobola mina ngihlale nawe. Uright umanikiniki kwesinye isikhathi ngize ngifise ukukopolota amehlo ukuze ungeke uyiqhathanise nabanye. Cisha akukho noma kukhona kungambalwa kakhulu engingafisa ukukushintsha ngawo. Makwenzeka ufikelwe umuzwa wokwenza okubi komunye oboyibuka kulesi sibuko khona uzobona ukuthi leyo nto ayifani nawe. Hayi mfethu ngiyabonga. Mina ngikuthanda namaphutha akho kuningi vele singeke sakuqonda la emhlabeni. Engikucela kuwena ukuthi uyeke lento yakho yokuvala amehlo uma uthandaza ngoba ngazi ukuthi ukufuna kanjani ukukhanya ebumnyameni. Ah! Nqobe ngaka yothando. Yey! Buka nje. Buka, buka. Ha, ngaze ngasithanda. Khona-ke abasazokujikela. Abanye ngikhuluma nje kuyimanje bayakuhleba. Kwasekuqaleni vele kwakungamele uthande abantu kakhulu ungakayithandi wena. Uma impisi yakwazi ukumbatha isikhumba semvu, uJudas wadayisa u Iqiniso laziwa uwena. Awudalelwanga ukuhlupheka. Umlomo lo owokubuza nokubonga akuwona okuhlezi ucela. Ncedi zishelwe iqome zitotose makufanele. Thenga iwashi banesikhathi sakho uyinhloko kufanele lo mqhele. Uyinkosi yakho unelungelo lokuba uNkulunkulu kuwe zilwele. Lokho okucabangayo kuyikhona. Bhekana nezinkinga zakho ndoda kuze ukuba lula khona kodwa uzoba indoda ngamagoli zoyibekele wona ungavumi ukushaya ikhona. Ungavumi futhi abantu bakugoqe uyisipho kuwe. Bayeke bonke laba bake bakwenza wazizwa umncane kwakumele vele ukuze ukhule. Esinakho namhlanje besingenakho izolo kwazi ba ukuthi kusasa lisiphathele nasiqhubeke sibekezele. uNkulunkulu ukudale nezandla ukuze ukwazi ukuzenzela lokho kuthakasela. Umqondo isikhathi sakhe esidinga wena ukuthi ukhuthale ukuze ukusebenzele. Vele ke inyawo usunazo. Into oyenzayo imele. Ah. Hey. Nqabe ngaka yothando. Ah, buka nje. Buka, buka. Ayibo. Ngaze ngasithanda.